Ileyo ukuthi engathithi wazijwayeza ukuthi into masi ibona oyeni isuke isilungela isamdinga omunye umuntu. Mhlawumbe mina okweni imkhothe ey'nkulumeni zakhe ezinye. Bafowethu unkonzo lo umfoka Gcaba-ke laphana-ke le nsizwa ibeke kwazwakala abantu abaningi bayivumile inkulumo-ke kamfoka Nkonzo-ke lapha noma kamfoka Gcaba-ke laphana-ke ekhuluma ngophakela umthakathi-ke neka-3 million-ke awunikwe uRamaphosa-ke laphana-ke. Bafowethu le video ngicela nishele nilalelisise le nsizwa ibeke kwazwakala noma kuzwakele kubantu abaningi. Angifisi ukuthi uzwe ngami-ke kodwa udaba lisaqhubeka nanto. Mhlawumbe enye into eshaye umfethu uNdabandaba ukuthi ubopha umthwalo khathi kude kaNongoma. Ileyo ukuthi engathithi wazijwayeza ukuthi into masi ibona oyeni isuke isilungela isamdinga omunye umuntu. Mhlawumbe mina okweni imkhothe ey'nkulumeni zakhe ezinye. uNkulunkulu umphile amandla phakathi lomthakathi. Mina ngeke simdlelele lawo manga. Awunabo ubuhlakani bakhe kodwa obuyidinga u-advisor ozothi mase kuvezile ubuhlakani bakhe nama-powers akhe abese le advisor imtshethi hey le izokugacelisa somewhere yona izoba yinhle manje but ayizohamba ibanga elide. Yabona nje uphakathi lomthathu shoti ngumuntu ozoba njalo eduze kwakhe. Yabona-ke kulesi simo bengeke kulesi simo lesi nje ukuba u-advisor noma abantu abaseduze kwawo noma uyabavumela abantu bam-advise. Asiqalele emuva. Phakathi lomthakathi sihlekwa ama-Nigeria. Ethe nje uphakathi manje only 5 million. Only 5 million. Ekukhuluma lokho, ekukhuluma la ngeyinsizwa yena. Engayimention iMarch and March. Ethi nje only 5 million. iMarch and March alone. Ayikazi wacela ama-donations kubantu nokumuva. Yasheshe yatshala ama-structures ayo throughout the country. Yenzela ukuthi kungabikho lento ukuthi sesishode ngopetrol, sesishode ngani. Okay. Mhlambe yakho phela umthathu ube no-advisor ozothi nawe-ke sicela utshale iy'nsizwa kuyo yonke izwe lase-South Africa ezizoba yiseka iMarch and March party ngensizwa lokusizwa. Zayizoseva yonke lento ukuthi sicela nayo i-account, sicela nifake imali ukuze sikwazi ukumuva. Yabona once waziveza kwi-NM yakho as umuntu obuya ashayeke somewhere, i-NM vele kulula ukuthi ingene. Uzoyiphikisa kanjani imali ukuthi u3 million ovezwa uMancinza namhlanje ukuthi ngempela uPhalamthunzi uthathile ngoba uPhalamthunzi uthi ucela o10 kubantu ukuze alwe noRamaphosa. The same Ramaphosa asehleli naye futhi esitulweni. Uzophikiswa njelani ngiyayibuzela nganza kwethu. Siyafisa nami ngiyafisa nami ukudefend le3 million ukuthi inhlabu le ndoda ayothola. But kanjani ngoba ufike wakuveza ukuthi amakhwerekhwere ashaya u10 million phansi athi akawubulawa kaNongoma. One of the videos uzwakala ekade evala amavalisa amasomali la amaningi ayebamba i-meeting nawo laphana bephuma ekhasini ethi ngizonibiza amadoda kune-boot camp engiyiranayo la ngizodinga uxhaso lokho. Ikhona ivideo kuma-socials kusho yena umfoka Ndabandaba. Engizama ukuthi kunezinto othola ukuthi uNkulunkulu mayeke kupha ama-powers tholo advisor kodwa yami lapha lomthathu tholo advisor ezinye izinto uyishayela wena ama-own goal. Ama-own goal nje onke lento yenzela ama-own goal aqhamuka kuwena. Utshela yimini ufami khona ezinye izinto ziqhamuka kuwena zikushaya nje ezakho. Yabona ukuba uMancinza nekhathi usa-excited ukuthi uhleli i-meeting nabo awuvezanga u3 million ngaba ifikanga la ngoba iy'nqumo ey'ningi wawungakazi noma uzogcina uvumile nokohlala noRamaphosa noma u-in between. Uyathanda kodwa ukufika eduze kaRamaphosa ngoba unenye into yakho iphusha eceleni elidingayo uxhaso lukahulumeni. At the same time kunento ekuthiwa iMarch and March epowerful ekuma nje ebhekene nohulumeni kanje and umuntu ophezulu kule nto le-March and March wena ohola iy'nsizwa eziningi. Wayiveza-ke leka3 million nawo uRamaphosa ufuna ukunika u3 million. Uma sekuvela ithwe manyana idifendeka kanjani into nje esivezwa uMancinza. Lama-evidence afunwa yilabantu abathi akuvezwa ama-evidence athi uMancinza ngempela wena ukhakeliwe imali and yes masiyibuka both side vele nami uma sengibuyela ngeside kaMancinza fanele manje uMancinza kuze into izoya phambili yekela ama-ESS vese evidence kanjani nawo phakela umthakathi
uyikhipha kanjani le ukuthi wamtshela lo ukuthi ufanele uthole uRamaphosa ufuna 3 million ubona wagcina uhlalile and on top of that awubange sayibambe imeeting elandelayo abayihlelile ukuthi hlala phe nabantu beMashini Mash ubachazela ukuthi yiphi into eniyikhulume noRamaphosa engasayithinta iMashini Mash uRamaphosa right yini and uma uqhamuka lapho unemali yakho nayo yonke into bafu inkomo ezu2000 imbuzi ezu1000 uyisigwili kabo wena kodwa at the same time omunye umuntu ozokubuza nje umbuzo obudomo kodwa oyakha isense uzothi maye ndoda wena buza uhlelo ukudayisa ingoma kulezi ingoma ezu2000 uhlelo ukudayisa ingoma ezu10 uyifake lo petrol uvolunteer ngoba uthanda izwe why bekufanele kufake o10 rand kwi-account yakho and lapha futhi ungazi ukuthi ish yane ama on call zonke lawo ngineyimoto ngineyinkomo zami kodwa athi unikelela imoto zolo lokho awuyibonga ngani imoto uthi angiyifuni imoto ngoba mina ngineyinkomo zami kanongoma ngizohamba ngiyoyidayisa mina ngizodayisa inkomo nje akesinje inkomo kulo 2000 onawe inkomo moda isinkomo ezu100 iyaphuma i1400 lapho no petrol insizwe ziyalayisheka yabona noma ithezi liyaphuma imbuzi zizodwa ezu5 ziyalikhipha iuno ngoba for ukwazi ukumuva in and out just ukuthi ube mobile ungalokhu basemaTaxini ngasonke isikhathi angithi zonke izinto ethola ukuthi wena bafo uzothi uyazama uyayichaza ezinye ama-on goal aqhamuka kuwena uyamdinga phakela umthakathi ngikhaya wami u-advisor ozokutshela ungayisho le isho noma moyisho le awuyisho kanje yabona manje akekho umuntu noma abanye bengambona uMancinze wrong but iningi lizombona right ngoba watshela wena ngoRamaphosa ufuna ukukunika u3 million wena ukuze ume kule nto yaMashini Mash and wakuthi uMancinze wakukhuza wena wathi ungayi lapha ngoba uzobe ukudayisa umzabalazo ukubona ukuthi uhleli nale ndoda and masubona uhleli nayo naseMancinze okufonela ukubuza sekuqhamukabo ukuhlala kwenu athi usuyamcross sifana call yabona into enchana ne hamano hlala phansi sicela uqhubeka neMashini Mash ayikhipha ama dates thina abanye singekho kulento asibe siqhubeka neMashini Mash awahamba amakwerekela awahambe but lama powers endlela nawona vele aseqala limele manje aseqala limele ngenxa ukuthi kodwa nje emkhaya yami linye awula umthathi uyamdinga uadvice uNkulunkulu ukuphila amandla ukuphila ucobo but lokhola abantu bekulalela but ushothi ngo-advisor once wakhuluma uyashama on goal and awanaki and uvukulaka futhi umuntu uma wapha isandla wathi ufuna ukubuza ngento uvela uvukulaka bese kuvuka nalento yomtsizwa ayisazokusebenza phela mase kunjeni ngoba abantu bakhola ukuthi uno3 million and lento yenzeka kabi yenzeka uhamba nalo ungizwe owaba womunye osuka akaphelisa iminyaka emingaki wathatha imali kusem Mr Ramaphosa wagibeza abantu abawu10 wathi bahinzo nezinsizwa namabhinqa abaholayo lawo akwazi kwalawula lalela yena wagcotshwa isilo wathi hola amabhinqa wawafaka egroundini so nawe awuzinakanga lento ukuthi umnamathele kakhulu umfo macingwane kodwa futhi ungasabheki ukuthi ishiyane phela ndoda inazi izikandale zezimali hey we come ke ngathi kanjena kuba nomsindo maye ngasanakekanga yabona nje kumaskandi kunje ingoba ukuthi khona abanye abangafuni ukumnaka kufuneka kubonakala ukuthi so ngizama ukuthi nganza kwethu ngikhaya ngoba uNkulunkulu ukuphile ugcobo thola uadvice Alo ke indaba bafethu kinjalo ke indaba mina ngifuna ukuzuvula lakho mbona semakhaya ukuthi ukuthini ukuphawula kwakho ke enkulumeni ke kaNkonzo ke umfoka cabake lapha ke nalo ke udaba likaphakela umthakathi ke nensolo zika 3 million bafethu asidibane kwezinye